Ukhala ezemathonsi umndeni osale Dengwane eJozini esigodini sakwaJobe ngesikhathi kuhlasele ishingishane esinamandla. Ongumama wekhaya uSkodo Gumede uchaza ubuhlungu adlule kubo ngesikhathi bewela uphahla lendlu bephakathi endlini kuhlasele ishingishane esinamandla. Ngiyabingelela kubo bonke abantu bangibukele nje kuyo yonke lento engehlele ngelanga lesishingishane. Igama lami mina nguSkodo wakaGumede. Ubaba wami ongizalayo uNhlabathi. Ngokwakha kwendawo ngisendalini lapha engikhona khona engakhe khona. Lapha lenhlekelele yesishingishane engithole khona yangiboza nabazukulu bami. Kwasho ukuthi ke mina ke ngenhlanhla ke kuhamba indlu ngime ngeenyawo. Mina ke ngishayeke la ekhanda isitini singishayela la ekhanda ngime ngeenyawo. Zingishaya yonke le ndawo umzimba ngapha ngimile ngeenyawo. Kwaba mnyama. Ngangabona lutho. Ngithema ngabe emveni kwalokho kwathi mali banika. Kwayima ngiyabona ukuthi ingane zami zonke abazukulu bami bamboze ezitini bonke mina ngime ngeenyawo. Oqala ilona wayeseduze kwami ngamthatha kwasho ukuthi yena ke waba nenhlanhla ke wangaba namyucu. Owesibili ilona engathi mangithi sukuma gogo ngithi ngiyambiza. Ngathi sukuma gogo wathi gogo ngiphukila angikwazi ukunyakaza. Ngase ngiphuthuma yena ke ngasusa ke itini kuye ke ngasusa ke kuyitini. Ngase ngihlala ngaguqa eceleni kwakhe. Ngathi akabambelele wabambelela ngesandla esisodwa lesesinye sisabambi. Ngambamba ke ngamkhipha ngambeka phandle la emanzini ngobe yayinethi imvula. Ngambeka ngabuyela. Ngezwe ziyakhala ingane bakhala gogo ngisize gogo. Ngisize gogo ngisusa itini gogo ngisize gogo ngisusa itini. Ngiye ngalapha ngizwa ukuthi bakhala ngakhona ngifike ngibamba itini sokuyangibambisa lokho komzukulu wami. Okuneminyaka u10 kuyangibambisa kungibekisa ngapha. Ngafika ngathola umntwana oqala lokho okuncane kwasebeleni komntanami kondodakazi wami. Ngakukhipha nakho ngakubeka lapha. Ngabuyela ngazothatha okunye futhi ngaye ngoyekubeka ngabuyela futhi ngazothatha okunye ngaye ngakubeka. Ngaphinde ngezokukhala omunye futhi ngapha. Ngabuyela khona ngasusa futhi itini. Ngasusa ngathola ukuthi yena ucindezelwe isivalo. Umnyango ngasusa lezi itini ngase ngiphakamisa lesisivalo. Waphuma ke naye yena ke futhi naye waphuma ngenamyucu. Loyo wayicindezelwe isivalo waphuma ngenamyucu. Kwasho ukuthi laba ebase balimele ngase ngibakhiphile. Waphuma nalo labe basengwelezane bawu2. Yibo ke base balimele. Washo ukuthi kusashisa uyakhona lo ntombazana ukuthi abambe umntwana lona kaAnti wakhe ngobe kusashisa. Wambamba ke kuthe noma ke sesilwe indlela ukuthi kuphuma umama undodakazi wami. Hayi baze baphuma ke bonke. Uphuma undodakazi wami sengibelethe lo ongakwazi ophukile ongakwazi ukuyihambela umzukulu. Angimbona undodakazi ukuthi ulimele naye ngenye indlela umoya uyavaleka akasakwazi ukuthi aphefemule kahle uyavaleka. Manje sesihamba kancane sesizama ukuya kamakhelwane. Ngoba phela manje asisenayo indle singangena kuyo. Sesize siyahamba masifika kamakhelwane. Hayi bafike nakhona basisiza baphuthuma ngamaphilisi awenhlungu babaphuzisa labe bawu3 babalimele kakhulu. Babaphuzisa ke bona. Babaphuzisa amaphilisi babahamba umakhelwane bayofuna imoto ezosithatha isiphuthumse clinic. Bafika ke kanjalo mase ifika imoto ngibone ngazuthi manje bahamba kancane umakhelwane.
ngiphinde ngicela ingane yomfana ngithi ayingisize ngiphelezele osuka athathe kancane umuntu wemoto kanti kubi la ngahamba ngabalandela ngayofika khona angizizwa kuyinhlungu ngaleso sikhathi ngobe kusashisa angiboni nokuthi ngilimele la ekhanda ethi ngishaye khona angiboni ukuthi ngilimele angingazwa inhlungu ngaleso sikhathi ngisathukile nje sahamba ke ngayobuya nemoto ke safike sabathatha ke saye ekliniki ke babiza iambulance bafike baqala ngalaba ke manje ebalimele kakhulu baphuthumisa bona phambili baphinde bakhiphe enye iambulance yabuya ke yazothatha thina sesinabanye ke futhi ke manje sesibatholile ebaqhamukayo nabo ebathole yona lengozi yalesishingishana sahamba nabo ke sayisibhedlele ke hayi ke safika ke sibhedlele mangifika ke sibhedlele hayi mina ngena kudokotela wangibuka nje ngamkhombisa ngakusasa ngobe salala ubusuku dokotela singambonanga sesibulawa zinhlungu ke manje sathi mase sekunjalo ngakusasa ke mase sibona dokotela kungena nga1 phela ngase ngiyangena udokotela wathi ulimale kuphi ngathi mina istim singishayela ekhanda sabuya sazoshala ingalo la ngathi nje angikazwa nje ukuthi ngathi ngizothi kukuphi ngobe angikazwa umdawo engathi leni ngcono ke le ubuhlungu buzwa yonke indawo nje lapha ngishayeka khona ngezitini uthosela udokotela wathi ngihambe ngiyongena enumber 10 ngama ngena khona wathi uma uphuma lapho kube soyongena la uye lapha ewindini uyothatha amaphilisi ngabuza ke kudokotela ukuthi mangisuka lapho ngibe sengiyaphi wathi bese uyamuka ngase ngiyambuza ukuthi ke lapha ekhanda engishayeke khona wangithinta nje ngesandla lapha enweleni wathinta ngesandla wezwa ukuthi igazi lomele la wathi nayi uyamuka mangifika la ekhaya ke manje iyabola phela lento lenihlangene nenwele ngaze ngafika ngazosizwa ngomunye udadewethu wazongithatha lapha ngemoto nondodakazi mangithumela ingane ukuthi ayongicelela amaphilisi eclinic base bathi hamba nibathathe labo bantu nize nabo la ngathathwa ke manje ke wabuya ke lo dadewethu onemoto oganele kwaDube wazongithatha uma sangithathile nondodakazi sahamba wasimukise eclinic masimukise eclinic seyila bafika babona khona ukuthi hawu lengozi lena ubuye kanjani nalengozi esibhedlele ingatishwanga ngathi mina angazi udokotela wathinta nje ngesandla kodwa wasothi angibuyi ayikho into engangizoyenza nami ngabuyi base bafika ke clinic ke sebangigunda ke la bangigunda ke lapha bangigunda bayigunda base bangifaka umuthi ke bafaka umuthi base babeka ibhandisi lobe bangibhandishile nje kanjena la ikhanda ilokho ke nje sizwe sikaNkulunkulu okwangehlele ngakubona